athi amadodana ma emchaza awashiyi ukuthi uDavide unyana kaJese bazalwane. Kodwa uJese otuswa ngokuba ubaba kaDavide, ekuzaleni kwaDavide inhliziyo yakhe ibinganelisekile ngokuzaleka kwaDavide, ngoba ubenokuyibuza imibuzo eminingi. Ingakho uma uJese esemzele esegcineni wamthatha uDavide wathi akahambe ayolusa ayohlala edwa noma ayohlala ehlane aluse khona ukuze nezilwane zasehlane zimuhle bazalwane. Abesethi uJese hayi umntanami ubulewe yilwane kanti ubemakhela itulo lokuthi noma ngafa ehlane aphelele khona ngoba kanawo umusa ophelele koDavide. Kodwa umusa kaNkulunkulu wona umiphakade wadlula noma kaJese usuphelile wathi hayi uyena lo engizomgcoba ngoba umusa kaNkulunkulu umiphakade. Kube nomntwana omncane bazalwane kwaJakobe, ayibonga inkosi, wazalwa uJosefe naye wasegcineni. Yaphupha ingane yavuka ithi izoxoxa iphupho elizokwenza ukuthi ithandwe ekhaya, kanti izothi mayixoxa waphela umusa ekhaya. Yathi mayilisho ithi ngibona inyanga nelanga umkhothamela, yayitshela ukuthi bazoyibamba bathoka kwethu kanti la bezoyikhahlela khona ngoba wethu umusa uyaphela bazalwane. Bezwe behamba nayo bewayifaka emgodini bathi sofike sisho sithi isilwane esikhulu simdlile bekumthanda umusa kaNkulunkulu omiphakade walanda emgodini uJosefa ngoba nomphelo wabantu kodwa kaNkulunkulu umiphakade. Nomphelo wabantu hayi kodwa kaNkulunkulu umiphakade. Bamlanda uJosefa, bamlanda uJosefa bemlanda emgodini bazalwane ngenxa yokuthi kuphela umusa ebantwini kodwa kaNkulunkulu wangaphela wathi uzothathwa alandwe. Wafika nakhona washushwa wafakwa ejele kodwa ngoba kaJehova umusa umiphakade waphindwa wamlanda ejele ngoba wona upheli bazalwane. Mhlawumbe origin of khona sebefungile bathi baphinde bangene kwami njalo kodwa ngizothi mina umusa kaJehova uyangena kwami. Ayibonga inkosi. Mhlawumbe uthinofu makhotha akho awuqasheki ngoba izinto zakho ziphambene kodwa kaJehova umusa ungena kuma documents akho ephethe njalo. Oh my God. Umusa lo omiphakade bazalwane. Mina ngisho uJobe ehleli nenkosikazi yakhe ayishadile ayithandayo kodwa ikayaphelela umusa yathi uNkulunkulu wakho ube kodwa sithi izinto ngoba kaJehova umusa awupheli zaphinda phinda izinto zikaJobe. Sangithi umusa uyaphela nasemakhaya asikhulisa umzali akhulise kahle umzali kuthi mangabe usukhulile usubona ukuthi hayi izinto zami zihamba kahle uphela umusa athatha uma wakho ayobekwa e-old bazalwane old home e-old malume ngoba bazalwane esekwazi sonakekela obani ngoba mina ngibhizi kufika nabantu engisebenza nabo saze sangixaka nasi salikwazi angitholele indawo engizobeka yona uphela umusa. Nasesikoleni uyongena khona eklasini athi uyafundisa uthisha ukuhlula u-A, athi uyafundisa u-E ukuhlule acikeke uthisha abiza umzali ukuthi hayi le ngane ayitholele isikole esingcono ngoba umusa suphelile. Kodwa kaJehova umusa ayibonga inkosi bazalwane. iBhayibheli yayiseDamaseko uSawuli lithi iBhayibheli wamshaya unyazi
ngoba khona izinto oyibona wena ziwunyazi kanti ziwumusa. Mhlawumbe ngaba nikhola ukube khona indawo ningadlulanga kusona. Kodwa nambona uNkulunkulu empilweni zenu ukuthi nangu uNkulunkulu ensiza, nangu uNkulunkulu engenzela igama noma ningavumi kodwa ngihloniphekile ngomusa kaJesu. Nkosi ayibusise.